Nginibingelele bafethu la sikabheka uZulu ekuphakameni eNanda emzini wenkosi-ke unyazi lwezulu. Seluqambe-ke ngokuthi-ke izulu elisha. Unyazi likuthathelaphi-ke lokhu? Ekuphakameni kuthiwa-ke iNkosilanga yasho ukuthi kuzophunywa emzini wasekuphakameni. Ngakho kuthiwa iNkosilanga yacela incwadi yesambulo 21 verse 1. Ethi ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha etc. Ngakho-ke kuthiwa-ke iNkosilanga yayikhuluma ukuthi kuzophunywa emzini wasekuphakameni ngenxa yokuthi ibandla-ke landa kakhulu, njengoba-ke sibona ibandla ukuthi lande kakhulu. Okungasho-ke mina okusho nazi iy'nkumbi zabantu okuchaza ukuthi iNkosilanga yayingakhuluma amanga uma ithi ibandla lizokwanda kakhulu. Sibona-ke ngaba abantu kuyiqiniso elingeke liphike ukuthi la bantu ngeke banele emzini wasekuphakameni, ngoba kuthiwa iNkosilanga yasho yaze yabhidliza ngisho izindlu ey'thile ithi zame ispace, yakukhuluma yathi cha ngihlulekile etc. Kwashiwo ukuthi-ke kuzophunywa emzini wasekuphakameni kuyotholwa-ke lo muzi okuthiwa-ke yathi iNkosilanga kuJulayi bebaningi abantu ekuphakameni yathi le ndawo isincane. Nangempela-ke yayingakhulumi iNkosilanga amanga mawuthi uthatha ukubheka ungasebenzisa ukugxeka bonke labantu laba angaba banele vele emzini wasekuphakameni uma usebenzisa nje umqondo wakho ushiye isayidi lakho lokugxeka angabe impela banele labantu. Ngakho-ke kwashiwo lokho futhi nayo iNkosilanga kube isakhona njengamanje ngabe vele khona icebo yalenza ukuthi sithole enye indawo ngenxa yobuningi babantu. Kuyiqiniso ukuthi umuzi wasekuphakameni umuzi kaNkulunkulu, kepha zonke iy'ndawo ziyimizi kaNkulunkulu ngoba siyasithola isihlabelelo esithi wozani nizodumisa uJehova emzini waseMthwalume, okuchaza ukuthi naseMthwalume ukhona uJehova. NaseLinda uyamthola uJehova, naseNelisiwe noma ngabe ikuphi imizi kaShembe uyamthola khona uJehova. Lapho-ke akukhona emzini wasekuphakameni kuphela ukuthi uNkulunkulu uhleli ekuphakameni kuphela kwi-location ethize. No, lokho kudalwa yithi thina abantu. uNkulunkulu ukhona yonke indawo. Njengoba nje ubheka uZulu uvuswa nje kusawumuzi kababamkhulu owawukhanda yena ngezandla zakhe. Ngakho-ke amaNazaretha nawo aseyalekelela. Abawushiyile umuzi wasekuphakameni abantu baseBhlini. Kabheka uZulu ngeke bawulungise, ngeke baze bawukhande uma lowo muzi kababamkhulu bewulahlile noma bewushiyile. Iqiniso kwaphunywa nje ekuphakameni ngoba indawo engasekho ngenxa yobuningi babantu. Engeke sisanele emzini wasekuphakameni, asikulahlile, asikudubile, asikunyanya. Umuzi kababamkhulu nje loyo kasoze sawunyanya, usemlandweni ushicilele ngisho phansi. Siyakwazi lokho, hhayi ukuthi abantu baphuma ekuphakameni bayidleni sekuchaza ukuthi umuzi wasekuphakameni bayawuzonda noma kanjani. Cha, awuzondwa nje, uyathandwa. Indawo nje isincane. Kuthiwa-ke yathi iNkosilanga izocela kuNkulunkulu ukuthi asiphe enye indawo. Ngakho-ke iNkosilanga yazwakala isithi uNkulunkulu ungiphendulile. Yathi uthi uNkulunkulu ukhona lo muzi, uyehlisiwe emazulwini, ulenga ngamaketango amane. Wathi thina boShembe sesingaphosa itshe lifike kuleyo ndawo. Ngakho-ke kwashiwo sebangakuphika nje abantu ngoba bathanda, ngoba sike sibone ukuthi bayakuphika abanye basebenzise ama-tape enkosi ilanga ikhuluma ngokuthi ngeke siphume la ekuphakameni. Kakhulukazi kujwayele ukuthathwa amavidiyo amabili noma amathathu okuphikiswa ngayo le ndaba yaseBhleni ukuthi iNkosilanga ayizange yisho, kanti iNkosilanga yayikhuluma ngabelungu abafike ekuphakameni bathi uJulayi awuzukuba khona ngenxa kunesifo esasikhona. Ngakho abantu kumele baphume ekuphakameni baye kwezinye iy'ndawo noma bahlukaniswe. iNkosilanga yakhuluma-ke isibuya njengoba sazi ukuthi yabizwa eThekwini. Hhayi, yayisibuya kuzokhuluma nebandla yathi hhayi akukho la esingaphuma siye khona ngaphandle kwalo muzi wala ekuphakameni. Bathi labelungu siye kubo. iNkosilanga-ke yathi ngeke kuphunywe ekuphakameni phezu kwephuzu ukuthi bathi abelungu akuphunywe. Manje-ke kuthatha lawo makliphu amancane athi angeke siphume la ekuphakameni bese ayasetshenziswa. Phinde futhi kufika imantshi yaseVerelem ngoba sazi ukuthi kwaba nempi ebandleni labaNazaretha. Kwathiwa lo muzi awususwe awuvali. Yathi inkosi cha,
mangabe ususa lo muzi akobhala ibhodi elikhulu ukuthi la esekuphakameni, ngoba yikho enye indawo uNkulunkulu wawehlisela kuyo lo muzi. Ngakho ngesiphume ekuphakameni ikhulumile inkosi la ngidefender ekuphakameni ngenxa yokuthi yayihlushwa abantu abangekho ebandleni, abangaphandle njengohulumeni kanjalo etc. Manje-ke kuthatha lawo maclip lawo bese ayasetshenziswa ekutheni baphikise le nkulumo ukuthi inkosi langa yasho ukuthi kuzophonywa kiwe ebuhleni. Vele uma usebenzisa i-common sense labantu laba ngeke basanela, bangapaka ngisho iy'moto zabo zinganeli vele emzini wasekuphakameni. Abantu engikhuluma ngabo ba-over 4.5 million abantu engikhuluma ngabo ngeke baze banele emzini omdala wasekuphakameni. Lelo qiniso abantu abali-accept lelo, bangaphikisani nalo.